Ngomthandazo, umthandazo wezingane. Ngiyabonga kakhulu ngokwamukele ukuhle nokuthole ukuhle. KuleRadio ngichazele konke ngami. Igama lami nguSiphesihle, isibongo wakaJwarha. Cishe ngathi ngisuke ePhakamani Temple eMzinto. Phansi kamshumayeli ngase ngakhumbuza sikho enkonzweni. Bafowethu, angizukuba mude, ngizoba very short. Kuthiwe akuzonimotivate, nami ngidinga i-motivation, kodwa I thought it best ukuthi ngikhulume lokho esengikucabangile. Mhlambe oyedwa kuzohlala kube motivation, mhlambe kwababili bazophuma bezuzile lapho. Ngizamile ukuprepare ama-slide ngoba ngiyazazi ukuthi I tend Into Benkulu.